Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake ngibingelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkeza. Lami igama ngumfeza ngintuthuko ngakho malo bathi iLaspo namagumede. Ngane kwethu-ke bakuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi sophinde ngicela zisho ukuthi uyasubscribe, ungagodli ukukhomenta nokulike nokushare. Bese uyangilandela ku-Facebook @Radio Inkezo. Ngane zakwethu-ke zigena manje sesithole imibiko emibi eyokudlula emhlabeni kwensizwa kwambatha uDubula. Kuzokhumbuleka kwengane zakwethu ukuthi siqale sabika ukuthi insizwa idutsheliwe egoli izolo-ke laphana bekuthiwa isimo sibi impela, ulwele impilo yakhe esibhedlela. Esizithola manje zithende ey'nkundleni zokuxhumana kube kule nsizwa sekuvele wayenele idlulile emhlabeni. Le nsizwa-ke idutsheliwe izolo ngabafokazi abangaziwa-ke laphana nokungakathola kungaziwa nembangela ukuthi-ke bekuyini kuze kube yimanje. Ngazi ukuthi baningi kakhulu abantu baphawulile ngodaba olufana lokulandela ukutaza kwama-post abhaliwe ku-Facebook nabantu ekade bazakalisa nje ukudumala laphana ngokudlula emhlabeni kwale nsizwa. Omunye obhalile kwizinqola zabathandi bamaskandi uthi ezingenayo ngokudubula umfokambatha akasekho emhlabeni, udlule namhlanje emhlabeni, udlule esibhedlela eseGoli lapho ebelwela khona impilo yakhe. UDubula udutshuliwe egoli izolo ehamba nabafowabo kubika ukuthi izinhlamvu zibe u-16 ziphelele kuyena. Ngazi ukuthi ukubhala kanjalo izindaba ku-163 uzishaqisa inkundla zokuxhumana uTikTok izindaba zokushona kukaDubula Mbatha kubika ukuthi uMbatha udlule emhlabeni emva kokudutshula izolo eGoli-ke laphana. Nangokomunye kuyizinqwela ukuthi hawu na ukuthi uDubula Mbatha usedlule emhlabeni manje kade ezibabazela. Babuningi kakhulu ey'ngane zakwethu abaphawulile nabakhombisa ukudumala ngokuzwa lezi ndaba ezibuhlungu njengalezi. Nasi i-Radio Inkeza ngane zakwethu idlulisa amazwi okudabuka amazwi enduduzo laphana emndenini wakaMbatha kanjani nasehlotsheni nabangane engathi insizwa ingalala ngokuthula ibuthole futhi nobulungisa ngendlela okudlula ngayo emhlabeni ngendlela ebuhlungu efana nalena. Siyabuya nezinye indaba ezilandelayo kanjalo makukhona okuqhubekayo esikutholayo sathembisa ukuthi sobuya sondlulisela khona sinichazele ukuthi kwenza kaleni. From iLaspo ngipha manje ngiyabuya nezinye ezilandela ku-video ezilandelayo kwakho. Subscribe niphatha kahle nibe nosuku lobunandi enithanda khona.